waseNazaretha sibingelele kuJesu owasifela esiphambanweni kwachitheka igazi lakhe ngenxa yethu. Bazalwane, siyazi ukuthi kulesikhathi esikuso sidinga ukuya kakhulu enkosini, siye kakhulu emkhulekweni, nanoma ingasiphi isikhathi esifikayo kumuntu. Bazalwane, ngalesikhathi esikuso manje la siyazi sonke indodana izokhashelwa, iyathengiswa kulesikhathi, bahlela ukuyithengisa ababehamba nayo. Kodwa ngizothi kini bazalwane, kulesikhathi noma indodana kufika isikhathi sokuthi izothengiswa, sibuka kuqondana nesikhathi la nathi sivalelwe khona endlini. Ngizoninikeza isibindi namandla ukuthi noma ngabe kuthiwa indodana iyathengiswa, nathi sivalelekile, asikwazi ukuyocelebrate lolu suku la uJesu ebethelwa khona, njengenjayelo yonke esiyaziyo. Uma sizohlangana sikhulume ngoJesu uma ebethelwe esiphambanweni. Bazalwane, uJesu seyinkosi, nangalesikhathi singakwazi ukuphuma endlini, ngizoniduduza ukuthi noma ngaba sikwazi ukuphuma endlini, kodwa uJesu seyinkosi. Futhi uJesu kusenguye lo igazi lakhe lachitheka esiphambanweni, sasinda thina. Lokho akushintshile ukuthi thina sizoya ukuyohlangana ezindlini zethu zamasonto, sihlanganyele sibe banye, sibe baningi, bese sidumisa uJesu. Kodwa lokhu kungoJesu okwachitheka igazi lakhe, sasinda thina. Nokuvalelwa kwethu kusengayo uJesu lo wafela izono zethu. Enkulumeni yonke ngifisa ukungena ngalamazwi. Bazalwane, sisaqhubeka sikhuluma, singene ngalamazwi ngokukaMateyu 10 ivesi yokuqala. Wayesebabiza abafundi bakhe abayi12, wabanika amandla phezu kwawomoya abangcolileyo ukuba babakhiphe nawukuphulukisa izifo zonke nokugula konke. Leli vesi la number 1:10 lapha kuMateyu, uJesu uthuma abafundi bakhe ukuba mabahambe, ubathuma ngamandla ukuthi mabahambe bayonqoba izifo zonke. Lento yokunqoba izifo, akekho umuntu ozosinqobela izifo sisahlele emakhaya ngaphandle kaJesu. uJesu ukhuluma ngawomoya abangcolileyo. Lo moya ongcolile yilesikhathi esikuso njengamanje. Uma uJesu ethumela abafundi ethi hambani niyosiza abantu, ninqobe umoya abangcolileyo nokugula konke. Bazalwane, masithi siyabheka kulesikhathi samanje, kuvele kuthiwa sivale singatholi umoya. Lo moya uzosilimaza thina. Kodwa uJesu vele uthuma abafundi bakhe uthi hambani niyonqoba umoya, labo moya abangcolileyo. Kukhulunywa ngomoya othathelanayo kumanje kulomhlaba esikuwo. Kuthiwa lo moya uzosigulisa, kodwa uJesu vele aqhamuka athi hambani niyonqoba umoya abangcolileyo. Okusho ukuthi masinoJesu asikwazi ukunqotshwa umoya ongcolile. Ngoba yena uvele wathuma abafundi bakhe wathi hambani niyonqoba umoya abangcolileyo. So noma sihlele emakhaya sinethemba elinjalo lokuthi ukhona uJesu uthuma abafundi uthi hambani niyonqoba umoya abangcolileyo nokugula konke. Uvele ufike kuthiwa lesifo esikhona sithathelana ngomoya,
sithathelana ngokubambana ebesethi uJesu hambani niyonqoba konke nokugula konke okusho ukuthi ngisho umuntu ongeza kuwe esegula uma ubambana naye awukwazi ukulimala ngoba uJesu sethumelile abafundi bakhe ukuthi abahambe bayonqoba umoya nokugula konke. Jesus. La emzini yabo ngiyobafundisa bese ngiyabashumayeza. Okusho ukuthi njengalesikhathi samanje bazalwane uJesu unamandla ke manje okuza kithi emzini yethu azohlala nathi phansi asifundise kade bese yasishumayeza ngoba thina ngithi siyahluleka ngokubanjwa izwe ukuphuma siyohlanganyela sibe baningi ngoba izwe likwazile ukusibamba kodwa uJesu izwe alikwazanga ukumbamba ngoba uyakwazi manje ukuvela. UJesu uthi mina ngiyahamba ngiyeza endlini zabo ngiyobafundisa bese ngiyabashumayeza. Okusho ukuthi uJesu akuyena uJesu bezohlala emaholi sihlangane emaholi ahlale nathi emaholi bese kuzwakala kahle ukuthi sinoJesu kodwa uJesu unamandla kusabela la sikhona akhulumisane nathi asitshele ukuthi no yena usekhona uJesu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Bazalwane siyabuka izinto zonke zivaliwe awukwazi ngisho unyakaza kumiswe ngisho itimela kumiswe zonke imoto kumiswe amatekisi kumiswe amabhasi kodwa uJesu sibuka bengakwazi ukummisa. Amen. Ngeke bakwazi ukumisa uJesu ngoba bamisa umnikazi wezinto ezikhona esiphila nazo kulomhlaba. Ngeke bakwazi ukumisa umnikazi wezinto yingakho ezwini lakhe emekhuluma nathi ethi no mina ngizohamba ngibavakashele endlini zabo ngifike ngibafundise bese ngihlala nabo ngiyabashumayeza. Ngoba uJesu nendlela yokuhamba nala kuvalwe khona ngisho ngathi wazivale endlini thina sikhonza uJesu okwazi ukuvula endlini angene abese ekhulumisa izwi lakhe. Jesus. Bazalwane ngizothi ibani nesibindi memana uJesu uma ungamema uJesu la ukhona uJesu uzofika ahlale nawe phansi akufundise ebese yakushumayeza. La sifunda khona kuMateyu uJesu la etrain khona abafundi bakhe bakwazi ukunqoba zonke izifo banqoba amadimoni banqoba lonke uhlobo lesifo belingahlasela umuntu. Sifunda la uJesu ekwazi ukunikeza khona amandla thina njengabantu abakholwayo sinamandla okunqoba izimo ezingamelana nathi kodwa masingamema uJesu uyena yedwa inkosi nomsindisi obengahlala nathi thina esinganqoba izifo zonke ngoba uJesu uhlale nathi wasifundisa ukuthi uma sibhekana nezimo ezifana nalezi yini ekumele siyenze ingakho esinikeza igunya ethi uzosambela ngisho endlini zethu azohlala nathi asishumayeze aphinde asifundise. Kulesikhathi indodana yomuntu ikhashelwa benza bonke abakuthandayo ngayo kodwa sibuka uJesu konke lokho bekulungiselele. Bazalwane ngizothi manje umzalwane nomzalwane ngineshow ukuthi ube ready ukuthi sikhona isikhathi esizayo esifana nalesi. Manje uJesu la ngimthanda khona uma bezommethela abamenza konke uJesu bevelazi ukuthi ekugcineni kunomqhele azowuthwala. Angazi mzalwane ukuthi uready yini ukuthwala umqhele ngoba lo mqhele ozothwala uJesu akuwona umqhele othwalwa inombani. Bazothi bona bamcindezela noma bamhlaba ngameve ekhanda kanti yena ngalesikhathi ethi mina sengithwala umqhele lo bengiveli ngazi sofika isikhathi la ngizothwala khona umqhele. Angazi bazana noma niready ukuthi sona isikhathi lesi ukuthi uJesu mezobethela uzothwala umqhele. Angazi wena umqhele uJesu mayebuya ngoba uma sehla naye uJesu usezobuya. Angazi noma uready yini ukuthwala umqhele uJesu mayebuya ngoba uma wenze kahle ukhona umqhele ozothwala. Hallelujah.
Mawenze kahle ukhona umqhele ozothwala uJesu mebuya. Bazalwane nonke endaweni zonke ezakhele izwe lethu lonke engizokusho ngizothi lana ikhona nizolalela imsakazo bazalwane ikhishiwe yonke izosebenza sizowathola amazwi wonke afanelekile ukuba siwathole inkonzo zonke sizoyithola ekufanelekile siyithole kuyasekuseni sizothola amazwi ayisikhombisa kubazalwane bazobe besiduduza besinikeza ngiyacela nivula amaredo bazalwane nilalele kakhulu inkonzo izobe zikhona uJesu usebenzile ngoba ukwazile ukuthi noma sivalwe ikhala zokuthi sihlangane kodwa zikhona azoyivula yena leze sizokwazi ukuthi sizwe ukuthi yena usakhuluma. Ngiyacela kakhulu bazalwane ukuthi nihlale kakhulu emsakazweni yenu nibheke kuyakhulunywa kakhulu kuyavezwa inkonzo sobe sinazo bazalwane emakhaya ngiyacela ukuthi manikhona emakhaya ningakhohlwa ukuthi uJesu usenkosi nomsindisi. Noma izimo zikhona imoya ikhona kodwa ayinawo amandla ngoba uJesu thina usilungiselile kuqala indlela ngoba lokho kwenzeka manje uJesu ubekazi ngakho so ukuthi kuzokwenzeka ingakho la number 11 manizobuka uthi uzosambela okusho ukuthi thina asinayo inkinga noma kuthiwa asihlanganyelanga ndawonye sabaningi kodwa uJesu uthi uzosambela njengoba uJesu ethi uzosambela thina sikhonza uJesu ongadingi ukuthi mhlambe uze uhambe ubonakale usemgaqweni ukuthi uye enkonzweni kodwa uJesu vela kuhambele la ukhona. Usuku olukhulu lephasika akuzobonakala mzalwane ehamba akuzobonakala lutho kodwa uJesu ezwini lakhe uthi uzosingenela endlini yile engivele ngiyithande kakhulu ukuthi hawu kanti uNkulunkulu wethu mkhulu ngoba yena uzosingenela endlini ahlale nathi. Ngicela ungazizwa mzalwane ongathi uhleli wedwa uma ungazange uzuye ephasikeni uhleli noJesu. Uma nje uzwa ungathi uhleli wedwa no phuma kulokho uhleli noJesu uyasho kuMateyu uyafakaza ukuthi uzosambela endlini ahlale nathi asishumayeze. uNkulunkulu nisazolungiselela ukulalela zonke indawo nisazolungiselela nani ukufunda nibuke indlela enifundiswe ngayo bazalwane insuku zonke zephasika ngiyacela nihlale kakhulu enkosini ngoba akukho kuzosisiza esizonqoba ngakho ukuhlala kakhulu enkosini. Angibonge kakhulu kulesikhathi samanje inkosi ibusisa ukufunda kwezilawo nalomyalezo ovela enkosini siyabonga kakhulu bazalwane nihlale nibe nomusa uNkulunkulu usasithanda akasilahlile nangalesi sikhathi esiphila kuso kulelizwe silakhele kodwa uNkulunkulu usasithanda kwelihle igama likaJesu siyabonga amen.